ibandla laNkulunkulu egameni laJesu Kristu. Amen. Amen. Manje siqhubeka nesifundo sethu esi-lateral ukuthi siqonde igameko uNkulunkulu ezokwenzeka. And kuba mhlawumbe kuphela i-summary encane yama-events saqala sibuka preparation. Sabona ukuthi we need to prepare ngoba i-event that is about to sweep the world manje, it's the National Sunday Law, and we need to prepare for uphawu lesilo isambulo ku-chapter 13 akhuluma ngaso, isambulo chapter 13 esikhuluma ngaso ukuthi kuzoba ne-enforcement e-religious emhlabeni, i-enforcement e-civil as well, where mawukuthi awulaleli izinto eyinokwenza nenkolo bese kutholakala ukulawa noma uphoswa kuphi emantilongweni kuthiwa so ngakwazi ukuthenga noma sithengise masinganalo lolu phawu. So isigameko leso abantu abakholwayo emhlabeni kufanele sesilindele ukuthi sizokwenzeka. Ukuthi nini asazi, but iBhayibheli lisitshelile ngezigameko ezizokwenzeka ukukhombisa isigameko sokubuya kaJesu Kristu sisondele kangakanani. Hamba nami kwincwadi kaJohn chapter 14, uJohane chapter 14 ufunde verse 29 wakhona. uJohane chapter 14 ufunde verse 29 wakhona masummarize kubeka nesifundo semvula yokugcina. Uthi uJohane uJesu mayekhuluma, manje sengilitshelile kungakenzeki ukuze nikholwe nxa sekwenzekile. Indaweni yonke kaNkulunkulu uthini uJesu la? Ngilitshelile lezi zinjani zingakenzeki ukuze masezenzeka zenze njani na nikholwe. uJohane chapter 14 isifundo verse 29. uJohane chapter 14 isifundo verse 29. Ngilitshelile lezi zinto zingakenzeki ukuze masezenzeka njani nikholwe. Yingakho uMatthew chapter 24 bathi sitshele lokhu kuyakwenzeka nini. Siyobona ngani kuyoba yini ikhombisa noma iyikhomba zokubuya kwakho Jesu nezokuphela kwani komhlaba. uJesu wasebatshela izibonakaliso. Uthi uJesu ke inhloso yokutshela abantu izibonakaliso ukuthi mazenzeka bebe njani bona bekholwe. Unayi lelisho bani uNkulunkulu ngamanye amazwi izibonakaliso azenzeki kumakholo ukuthi amakholo ethuke njengezo sidawani izwe mathukile fanele amakholo ethi izwe lezi zinto ezenzakalayo zisho ukuthi sidawani abantwana kaNkulunkulu lezi zinto ezenzakalayo zisho ukuthi. Kodwa ke masikhumbuzane zoqaphela ukuthi ukwazi ngezinto akukusindisi. Sidawani ngoba uyabona uJesu Kristu uthi ngitshele lezi zinto ukuze nina nikholwe. Sindisa ukukholwa. Ngamanye amazwi zingenzeka lezi zinto kodwa singanjani thina singakholwa. Sithi hayi okunye futhi okwenzeka hayi kade wakushiya ukuthi umhlaba uzophela, hayi kade abantu babefa vele, kade izifo zayifika. Sidawani umntwana kaNkulunkulu, but indlela okwenzeka ngayo manje kwenzeka kugcwalisa ibonakaliso uJesu ayekhuluma ngazo. uJesu akasho lento ezokwenzeka nje yodwa, wathi lezi zinto zizenzeka zenzeke in diverse places, ezindaweni zonke. Ingakho masifunda ngeyikhathi neyigameko, inhloso yethu uqonda ukuthi sikuphi esikhathini mayelana nokubuya kwabani, mayelana nokubuya kukaJesu. Babazini abafundi baJesu ukuthi uJesu uzofika esiphambanweni? Babazi yini abafundi baJesu ukuthi uJesu uzoyofa esiphambanweni? Wayebatshela manje. Into yokuqala batshela sifuna uMatthew 13, uMatthew 16 twa. Isikhathi sokuqala uJesu eqeda batshela ukuthi hayi ngizoyofa esiphambanweni ngosuku
sesithatha ukuvume mawufuna uMateyu 16 kodwa ngoba sekuye mawufuna noMateyu after verse 26 usuyezansi mangaphosisi uyabatshela uJesu ukuthi after lokho wayesebatshela uJesu oqala ukuthi ngizofa mina ngivuke ngosuku lenjalo lwesithathu. And when even no matter who pays you time go mina esiphambana uthi phela ngivume mina unjalo mina ufe ngikhona lapho ekhona ngizohamba nawe. Abanye amazwi abafundi kaJesu babazi ngesigameko sokufa kukaJesu ngoba wayebatshelile. Kodwa sithatha senze lesigameko ngoba ngasengathi kanjani ngoba sengathi bebengazi ngoba sengathi bebenjani ebengabatshelanga. Is the one abaFarisi nababhali babazi uJesu uzofika ezozala. Babazi sekubula kufika izazi zasentshonalanga. Othi hayi kuzala inkosi la. Bathi bona kanjani siyazi naleyo. And bese uHerodi ani-check imibhalo yenu ukuthi ithini yona. Njengoba beyi-check imibhalo kuthiwa ngempela uJesu uyakuzala eBhethlehem bathi na hayi ayikho lona siyazi. Ngeke yenzeke manje lo. Sizawuthi uNkulunkulu ngamanye amazwi babesazi isigameko. Kodwa bengalungiselelanga ukwenzela kwesigameko. Sizawuthi uNkulunkulu ngamanye amazwi masifunda ngeigameko nangeyikhathi okubaluleke kakhulu akukhona ukwazi isikhathi nesigameko, kodwa ukwazi isikhathi nesigameko kufanele usilungise thina ukuthi sisilungiselele leso sigameko masifika. Sizawuthi uNkulunkulu akusizi ukwazi ukuthi uzoshada kodwa ungalungiseleli ukwenza njani ukushada. So njengoba siyifunde lezi zinto ukulungiselela okubaluleke kakhulu kunokuyiqonda, kodwa uyiqonde lezi zinto kukusiza ulungiselele. Uyabona udlelwane okubaluleke kakhulu ukuthi ulungiselele lezi zigameko, kodwa lezi zigameko ziyakusiza ukuthi ukwazi ukubaluleka kokulungiselela. Ngamanye amazwi mawusazi isigameko sokuthi lesi sigameko sizofika nento ethi ngizongakwazi ukuthenga nokuthengisa, therefore mangilungiselela manje ngilungiselela into enokwenza nokuthi ngilungiselele lesi sigameko. Yabona ngamanye amazwi masefika lesi sigameko angikwazi ukuba umuntu manje ozothembela emalini kanti kuzofika esinye isikhathi lapho imali ezoba njani useless. Sajabo ingakho i-message of going to the country is part of the preparation. Are we together, friends? We are just summarizing what we've already covered, which we need to prepare because the Sunday Lord is coming. We need to be moving to the country, and also the time of shaking will happen in the church. And in time of shaking will happen before isikhathi se-latter rain esiqale part 1 last week. So summarize part 1, let's get part 2, then we will close. But again, let me just ngithole nje abakhumbulayo ukuthi ku-part 1 we-latter rain sakhuluma ngani. Okukhumbulayo i-latter rain ukuthi le time sifunda ngemvula yokugcina esakuthola la, in fact sasifunda ngemvula yokuqala nemvula yokugcina ukuthi le time sifunda ngemvula yokuqala nokugcina ikuphi esakuthola ngaleso sikhathi kaButhambo. Femana indlala. Yes. Izimo. Yeah. Uzama umhlaba. Yeah. Noma natural disasters. Yeah. And wonke lama ama-signs lawa anokwenza ukuya kwaJesu. Yes. Sathola last week masifuna ngemvula yokuqala nemvula yokugcina, latter rain. Awabekhona babuzulu ukuthi engakutholayo ukuthi kahle imvula yokuqala kade lapho. Okay. Siyakhumbula bakubhala Jesu ayekela ukulindela leyo mvula leyo. Yes. And then ke sibona ukuthi abantu besihlanza besikhuculuzi bakwazi ukuthi bayithole. Sifundile last week ukuthi imvula yokuqala yehla eJerusalem, yehla in Acts chapter 2. Bese approve abafundi, that was the former rain. Okwakulungiselela ibandla ukushumayela sakhumbula ukuhambisa bakankumbula uJesu uthi hlalani kuphi eGalile ningaphumi. So hlangana eGalile, hlala eGalile linde amandla. Nothi mase niwathulile amandla bese ngenenza nina
Ngenza ini hayi abafundi basebanga abafundi already yini bayofuna ukwenza bona ukuze bebe yingibona bebe ufakazi ngamanye amazwi basebanga abafundi already. I-rain doesn't make you a disciple, you must already be a disciple. Abantu abathola i-rain ama-disciples. Sizabona into kakhulu. Fanele abantu abathola nje imvula abantu abangabafundi already. Njengoba sikhulumile ukuthi imvula isiza umuntu osetshalile. Uma ungatshalanga lutho ngoba ngane ngeke lakho linezivandini sakho. Uma ungatshalanga lutho akukho lutho. Are we together, friends? So abantu abathola imvula ama-disciples. Yingakho wonke abantu ababedela ebandleni bemamukeliswa umoya engcwele babewamukela umoya engcwele every time edela ebandleni ngoba kwakufanele nabo beqhubeze ukushumayela kwevangeli kwathi siyathola uPetro ethi eqeda ukushumayela ukuthi senze njani pho uthi uPetro kubantu ababembuza eqeda ukushumayela uthi kubani namukela uJesu nenkosi nomsindisi namukeliswa ini amandla amoya oyingcwele. Siyabona ukuthi i-former rain kuma-disciples yeza as a result of their repentance. Yeza as a result of their repentance. So bayithoba, they humbled themselves in true repentance. Bakonfessa ukungakholwa kwabo, bavuma ukungakholwa kwabo. Bangaba abantu abathanda ukuyiphakamisa, baba abantu abafisa ukuphilela uJesu becela uNkulunkulu ukuthi abaphe amazwi namandla nokuhlakanipha ukuthi bekwazi ukulidela izoni uJesu Kristu. Into esiyitholayo ngeformer rain eselema siyifunda sathi imvula yokuqala imvula athi umuntu uma esetshalile noma eselimile kube imvula eqhumisa isithombo kuhambe kuthi la khona esezovuna ngabo-April mawenza kahle isitadi saleli kuthiwa babetshala abantu ngo-October kanje August September October utshale indawo yokutshala lapho bese imvula yokuqala siqhubeka amasimu bese kuthi ngo-April bese kudingakala imvula yokuvundisa noma ye-harvest. Now iformer rain masikhuluma ngayo Acts chapter 2 kuthiwa uNkulunkulu ulindele ukwehlisa imvula yokugcina ezoba yona ezovundisa umhlaba kanti uJesu kanjani abuye. So masikhuluma nge-National Sunday Law sikhuluma ukuthi uNkulunkulu fanele izwe lonke emhlabeni aqashise ngeqiniso lakhe indlela uNkulunkulu azoyenza ngayo ukuthi athulule umoya wakhe ebandleni. So besifuna sikuqaphela kakhulu ukuthi yiziphi izinto efanele siyilungisele ngazo thina ukuze umoya kaNkulunkulu wehlele kithi njengoba wehla kubafundi in the beginning of the New Testament back then. Ngibona umhlaba ngemkhulu ngomhlaba. Yeah. Angithathe umhlaba ngithi insini. Yeah. Insini yokuqala yabaseJerusalem. Yeah. Ingakani. Lethi yokuqala eJerusalem ngabafundi baJesu Kristu. Ngibona ababhala leli. Yes. Ingakanyana. Yeah. So manje ukuthatha isikhathi ukuthi ngempela umuntu okude neJerusalem. Yeah. Phakathi ayibone azama ukuthi ayivumele. Yeah. Kodwa through Holy Spirit. Ngoba ayisabalala. Yes. Ngoba yabona nakwezi indawo bathi cha. Akulona ivangeli. Yeah. And uJesu uthi kuMatthew 24 verse 14 nelivangeli lombuso liyakushwela izizwe zonke andukuye kunjani kuphela umhlaba. Ngamanye amazwi we need the latter rain. Ngoba when the former rain was poured uNkulunkulu ethululela umoya wakhe wokuqala siyalibona ivangeli labhebhetheka kanjani sinamabandla o-Rome o-Asia masifunda iBhayibheli ukuthi Paul went and preaching all over and disciples went all over preaching the gospel. Namanje ngoba umhlaba uthi ngabe lento iyokwenzeka kanjani we do not know, but what we do know ukuthi
ukuthi makwehla umoya kaNkulunkulu njengoba uNkulunkulu elindele ukulungisa ibandla lakhe ukuze ewuthulule umoya ongcwele lishunyayele ibandla lakhe. Leyo nto iyokwenzeka kuphela when the church receives the Holy Spirit. Sitawona abantu kaNkulunkulu. Inalo masihleli phansi mina nawe fanele sibe nokulangazelela nokufisa ukuthi inkosi uyafisa ukuba ingcwele. Mawusuthulula umoya wakho nami ngibe yilabo abazoqedela umsebenzi njengoba uqala ekuqaleni. That is why in preparation then ufunda ngokulungiselela kubalulekile ukuze masifunda ngelandlela bese ukuthi fanele ngibe njani noma fanele kube umuntu onjani ozokwazi ukuthi amukele umoya ongcwele kaNkulunkulu. So sinazo abafundi baJesu ukuthi bona the time ewamukela oqala eGalile babe ngabantu abanjani. What was their condition? Are we together, friends? What was their condition? Ukuze ngoba sokuba le condition ukuthi kungenzeka yini ukuthi thina sizane condition eyayenza bangawamukeli and bese sibuka ukuthi i-condition enjani eyenza bawamukela. Stone? So they humbled their attitude to repentance. Baguquka. It was after the disciples had come into perfect unity when they were no longer striving for the highest place that the Spirit was poured out. The time isimo esasikhombisa ubumbano nokuhlangana lapho engekho omunye nomunye ofuna indawo enjani ephezulu kunomunye. Kuthiwa kuleso simo uNkulunkulu wasewuphosa wasewuchitha wasewuthela umoya wakhe ebandleni. Ngamanye amazwi, one of the conditions to receive that reign as the church is that there must be no strife. There must be unity. Now we know the unity Kalemaka. It's the one. So in other words, we must be united from home. And we find God with izinto unite abantu omunye wakandlela omunye wakalumalo bazohlangana la amabhebhe ngahlukene ama-different cultures and all those things bazohlangana la izinto ezokwazi ukuhlanganisa abantu bebe one. Are we together? Mase sisukile kanjalo senze enkonzweni izinto ezokwazi ukuthi sibe njani sibe yi-one. Continue to show you in the book of Corinthians chapter 2 verse 2. 1 Corinthians chapter 1. If you know chapter 2. Uthi I have determined to know nothing else. Ngingumile ukungazi lutho except to know Christ and Christ crucified. Are we together? That is what God decided. Just mean ngifundile ayikho ngayazi but ngiyakhetha namhlanje uthi ngibe yindoda kuyo yonke into ekhona emhlabeni ngazi phela uJesu noJesu ebethenga ikephi. And you will see what ama-debate amaningi come as a result when we gravitate away from studying about Jesus. Are we together, friends? But we are not there. We will start on how do we gain unity as a church. How do we gain unity as a church? So that is where we sort of ended last week. Sibukuthi ama-disciples bafika khona lapho ababekonfesa ungakholwa kwabo beqolelana izono beshiya okumdola bebeka phansi usefa ukuyiphakamisa nokuyikhukumeza nothi bakutela. And uNkulunkulu ebona ukuhlangana kwabo wasewehlisa unjani umoya oyingcwele. Wayesewehlisa umoya oyingcwele. I will take you some example of them now. I just want to cover some of the few things. The outpouring of the Spirit in the days of the apostles was the beginning of the age of former rain. And glorious was the result. Tiwa ekaleni ama-disciples ebayishumayela uNkulunkulu wawehlisa umoya wakhe ongcwele. Elithiwa into eyenzeka lapho iyamangalisa. Sibona abantu kaNkulunkulu funda-ke umusho olandelayo. To the end of the time, the presence of the Spirit is to abide with the true church. To the end of the time, the presence of the Spirit is to abide with the true church. Lo moya lo wehlela abafundi uyohlala
former ranger engena ngoba kuthiwa lokho eyokwehliswa loya moya awukazi usuke ebandleni usa-available for ini ibandla. Ngamanye amazwi masifunda ibandla lokuqala lama-apostles sibuka amandla ababenawo kuthiwa loya moya bamphumaphi usakhona. Fanele siyibuze sithi ukuthi why singawuboni pho? Ingakho lesingoma yamasabathi isho ukuthi loya moya wawukhona ngesikhathi sobani soMoses noPawulu kuphi? And asikwazi ukubuza umoya, fanele siyibuke thina ukuthi yini thina esiyenza ngokuhluka kunabafundi bokuqala. Sidawona uMntwana kaNkulunkulu ngoba nabo babesesimeni esithile ukwazi ukuthi ubasebenzise umoya kaNkulunkulu, ukwazi ukubasebenzisa umoya kaNkulunkulu. Near the close of the earth history, a special bestowal of spiritual grace is promised to prepare the church for the coming of the Son of Man. This outpouring of the Spirit is likened to the falling of the latter rain. Njengoba sisondela ukuthi umhlaba unjani uvunwe, siyakhumbula ukuthi sithena ukubuya kwaJesu eBhayibhelini kufaniswa nani? Nokuvunwa komhlaba. Kuthiwa masondela ekuvuneni komhlaba, mawufuna uMatthew 13 noma ufuna uRevelation chapter 14 from verse 13 to 16, uJesu ufaniswa ehleli in the cloud eza ney'ngilosi esandleni sakhe ephethe ini? Isikelo lokuzozani? Lokuzovuna umhlaba. Lokuzovuna umhlaba. Mawufuna iparable of wheat and tares, uJesu uyeke kukhule njani? Uyeke kukhule ndawonye. So mase sovuna silithatha ukhula silibophele kubheceleni siliyoshiswa bese sithatha amabele sabe nawo. Sidawona uMntwana kaNkulunkulu ngamanye amazwi ukubuya kwaJesu kufaniswa nokuvunwa komhlaba. Sithi isiqephu esisifundayo masisondela ekupheleni komhlaba noma masisondelwa ekuvaleni kokuvunwa komhlaba, uNkulunkulu uthembisile isithembiso samoya ongcwele ngomusa wakhe ukulungiselela ibandla ukubuya kukaJesu. Kuthiwa-ke lokho kuthelela lokho kuthumulo komoya ongcwele kubizwa noma kufaniswa nemvula yokugcina. Sidawona abantwana kaNkulunkulu, umbuzo fanele siyibuze nawo noma sihlupheke ngawo ukuthi Nkosi, fanele ngibe njani ukwamukela lo moya wokugcina? Ngoba ngiyafisa ukuba yingxenye yalabo bantu abazoqedela umsebenzi nawe Nkosi usisebenzisa njengoba wasebenzisa abafundi ngesikhathi se-New Testament. Okay. Yeah, ngikubuza lapho. Wayilojika. Yeah. Khona abantu abangenamsebenzi. Yeah. Ababasangsombuluko. Kodwa ukuzele ngiphethe uNkulunkulu fela azana. Yeah. Uyilindwa nomfazi. Yeah. Azana. Kodwa ashothi. Angakwazi ukusokuthela umuntu. Yes. Khona abantu abazothela kwethe. Yeah. Abazi ukusombuluko. Yes. Lokho njalo usizana kanjani? I think it's a good question, but it also speaks to indaba kamoya engcwele. Mawufuna uJohn chapter 16, uthi uJesu ngiyahamba but ngeke ngishiye lodwa ngizoshaya nami nomduduzi. Sidawona iziphi izinto umoya uJesu Kristu ayibhalayo kuJohn chapter 14 mayikhuluma no John chapter 16 mayikhuluma ngomoya oyingcwele ukuthi uzoshiya naye. Uthi uJesu mawufunda uverse okay, but khona kuqala sifundele uJesu uthi mayesefikile yena umoya engcwele uza kuni he will lead you to all truth, but before he leads you to all truth he will reveal unrighteousness. Ngamanye amazwi uzokwambula kini ububi. That is one of the imisebenzi yomoya engcwele empilweni zethu ukuthi ambule kithi ububi. That is one. Two, asiholele eqinisweni lonke. Ngamanye amazwi before siholele
sibalulekile eqinisweni lonke umoya uyasilekelela ukubona ububi obusey'mpilweni zethu. Akekho umuntu ozalwe ngokwenyama ongabona ama-weaknesses nobubi bakhe. Uma ufunda uRomans chapter 7 kuthiwa ingqondo yethu it's carnal, ilwisana noNkulunkulu nomthetho wakhe. Ayikwazi ukuthi last time besifunda lokho ukuthi nje ingqondo yomuntu ozalwe ngowesifazane esonweni ayimthobeli umthetho kaNkulunkulu, futhi nje ngeke uthobele umthetho kaNkulunkulu. Sidinga ukuzalwa kabusha ukuze bese siyakwazi ukukhetha okuhle nokunjani nokubi. Kodwa siyawudinga umoya wengcwele. Asifunde imfundo yabafundi kuthiwa at no point in our experience can we dispense with the assistance of that which enables us to make the first start. Ake ikhuluma nokuthi asikwazi ukuyiphelelisa nezinto ey'nokwenza sikwazi ukwenza isiqalo. Asikwazi ukuyiphelelisa nezinto ezisizayo sikwazi ukwenza isiqalo. Sifunde isiqalo sithiwa the blessing received under the former rain are needful to us in the end. Ngamanye amazwi kuthiwa imvula yokuqala iyona siqalo sokuthi sikwazi ukuqala sihambe ngendlela yanjani yokulunga. Asikwazi ukulungiselela imvula yokugcina eqedayo isiqalo singinaso. Babuzulu ngifuna ukushayela nathi ukuthi imvula lokukhuluma ngayo iyafana nophawu kaNkulunkulu lapha ku-Revelation chapter 7 verse 2 othi I saw another angel flying from the rising of the sun carrying the seal of God. Yeah. So you look at the next week babuzulu leyo iyahambisana ngoba abantu abareceive i-latter rain vele abantu who have the seal of God. Yabo. So lelo verse ngamashini naye nizoyibona sobe sikhuluma ngokungcweliswa next week bese siyinika kahle nge-seal of God in the latter rain bese siyayirekha u-31. But yes, iyahambisana. So the blessing received under the former rain are needful to us to the end. As we seek God from the Holy Spirit, it will work in us meekness, humbleness of mind, a conscious dependence upon God for the perfecting latter rain. So in other words, in latter rain, latter rain, iyavundisa into enjani? Etshaniwe sakubona. So seyidinga imvula yokuqala, imvula yokuqala esima siyithola sikwazi ukwenza umsebenzi lapho. Kodwa abantu abayitholayo imvula yokuqala abantu abakonfesa izono zabo, baxolelana omunye nomunye, bayisusa i-pride ne-envy nokuyiphakamisa nokuzazisa. Bakubeka eceleni lokhu bathi mina Jesu ngifisa ukuyinikela kuwena ngokuphelele, ngiphilele wena ngingayiphileli mina. Siyabona abafundi ngoba uNkulunkulu akakwazi ukusithuma, kanti uma ngithuniwe mina kusazovela mina. Siyabona loo nto? Ngingayithuma nje mina ngezenze into ezenzelayo, but angingaclaim ukuthi I'm being sent by God ngithunywe umoya wakhe ongcwele. Sidawona abantu kaNkulunkulu umoya ongcwele uma ufika kithi kuba neyiqhamo eyibonakalayo. And now kushoyo kuthiwa siyabona ukuyithoba uma ubheka umuntu oyiphakamisayo fanele umoya uma usufikile ngikwazi ukuba umuntu oyithubayo. Kuthiwa umoya wokugcina uzokwazi ukuthi lezi yiqhamo ezikithi uma usufika umoya wokugcina uyikhulise ngendlela emangalisayo bese uJesu ebonakala ngempela ephila ey'mpilweni zethu. Ngamanye amazwi imvula yokugcina uma ivundisa vele into enjani ekhona ephileni kwami eqalwe yini? Eqalwe yi-former rain. Sidawona inkolo kaNkulunkulu eqalwe yi-former rain. We should pray earnestly for the discernment of the Holy Spirit. This is a task not a doctrine. We should be praying both for the former rain and the latter rain. Is that one? Into uJesu athi asiyikhulekele nje eBhayibhelini. Asifune ukuthi ukubaleka kwethu kungabi sesimo.
Let us pray that. Okay, yeah. And when my brother pray without ceasing, but don't I tell you content of what are you praying about? So the standards in our case, don't. But in one of that in chapter 11 of Luke, who just my room of standards. There is one thing I identify as separate and specifically. Ma. Sikuleke singangeni ekulingweni yes ukuthi sikhuleke uJesu singangeni ekulingweni but isolated ukuthi lapho ukuthi nje asikhuleke ukuthi singanjani singangeni engini namhlanje ngiyazi ngihamba namavesi bengawaplananga ukuthi ngizowasha manje sefike ngibathini but uJesu abazali bayakwazi ukunika isinkwa bebani kodwa sidawona ubani umzali ozonikeza ingane yakhe ilambele inyoko icela isiko ayinikeze ini ayinikeze nokuthi abeka ayekuzalo ngenza lokho emubi engalo umzali kodwa kanjani ngekayenze leyo usethi kangakanani konina manicela ini manicela umoya engcwele ngamanye amazwi one of the short things uJesu azangaseyicela ucela kucela ini umoya engcwele. Ask of the Holy Spirit. That is why when you come to this portion, Masculum and former and the latter rain, we should pray as earnestly for the descent rather of the Holy Spirit, as the disciples prayed on the day of Pentecost. If they needed it at that time, we need it more today. So our food, no just I share with abandon the Galilei, the morning way. Abahamba bafike balinde mkata mtu sikuthanda sindela but belindile ukuthi bebenjani bebekuphela Nkosi sesifikile la siyacela ukuthi ube njani ube nathi wehlisa umoya kunjani Nkosi usihlanze usihlenge usiklenze ukuze sikwazi ukuba sifaneleke ukuthi masiphuma ngaphandle ubonakale wena eyimprezi umbuzo ukuthi why uNkulunkulu engakawehlisi umoya engcwele namhlanje ebandleni lakhe? Why uNkulunkulu engakawehlisi umoya engcwele namhlanje ebandleni lakhe? Asingawufanele but indaba singawufanelekile. Indaba singawufanelekile. Ngoba phela anganofuna ukusinika. So asikwazi ukuthi asifanelekile. Okay, ukuthi izulu siyahlupha. It's like asikaba sekawulungile ukufanele phela abekho abantu abazobasebenza ngaphandle kwethu sidawona so ithina esifaneleke umoya kaNkulunkulu kodwa ungenza ukuthi asakawulingeli noma asakawulungeli noma asifanelekile vele ayikho kufanelekile ngoba igrace vele ayisebenzi ngokufaneleka vele we don't deserve it but because we have accepted God and Jesus as our Lord and Savior and we have accepted ukuthi sisebenzisane naye kunezikhulu azongasinikeza zona ngoba singakalungeli hayi ngoba engeke kanjani asinikeze asambeni kwincwadi kaJeremiah ngisibonile isandla bakutembe just want to close off this point Jeremiah chapter 3 sifunda uverse 2 no verse 3 uzosifundela nje ngesiZulu kahle noma ke kuqashisa isiZulu khona ama verses awabeki kahle hle kodwa ke mhlawumbe ngivele ngifunde ngelanga soyicaphuna mhlawumbe ezulwini uma kukhona igama esifuna ukuthi sisichaze kanti ngifunda bese ngiyachaza ngoba khona amagama asalayo ezulwini lithi lift up thy eyes unto the high places and see where thou hast not placed lift up thy eyes unto the high places and see where thou hast not been lied with
in the ways that thou set for them, as the Arabians in the wilderness, and thou hast polluted the land with thy water and with thy wickedness. Therefore the showers have been withholden, and there hath been no latter rain, and thou hast a war's forehead, thou refusest to be ashamed. Mhlawumbe asifunde esezulwini chapter 3 sifunda verse 2 and 3. I think khona okuzovela. Chapter 2 uthi phakamiselani amehlo akho, phakamisela amehlo akho ezidulini angenalutho ubone kuphi lapho ongalalwanga khona. Ngazendleleni ubalahlele njengama-Arabi ehlane, walingcolisa izwe ngobufebe nangobubi bakho. Kukhulunywa nobala, kukhulunywa no-Israyeli, ndabona bethola uNkulunkulu. uJeremiah ukhuluma no-Israyeli, uNkulunkulu uthanda kakhulu no-Israyeli, and ukhuluma lento ayikhulumayo ukuthi ikuphi la khona wena ongalalanga khona. Endleleni bayakwazi, yonke indawo nje uyaziwa, ayikho into engakwazi la endaweni. Ndabona ufanisa u-Israyeli njengomuntu ongayiphethe kahle uNkulunkulu, uthi ulalwe zonke indawo. Futhi uverse 3-ke la khona i-consequence noma umphumela wokwenza kwakhe u-Israyeli. Futhi uverse 3, ngalokho yabona okuqeda ukuthi therefore ngalokho kwenza kwakho uNkulunkulu uthi wenze njani. Ngalokho izihlambi ziqandiwe, nemvula yamuva ayibanga khona, nokho wawunebunzi lesifebe, walala ukuba namahloni. Angivini verse 3, ngalokho izihlambi zinqandiwe, nemvula yamuva ayibanga khona, nokho wawunebunzi lesifebe, wala ukuba namahloni. Ngamanye amazwi, noma uyenza lento yenzayo kodwa futhi awunani wena, awunamahloni. Uzothiwa unebunzi lani lesifebe, une-forehead umuntu onjani ongayiphethe kahle. iBhayibheli manje ikhuluma nge-forehead, ikhuluma ngani? Ikhuluma ngengqondo. Ndawona mawufunda uRevelation chapter 14 kuthiwa in their forehead written the Father's name, emabunzini abo makhulunywa ngabantu abalandela uJesu kuthiwa kubhalwe igama likaBaba. Emabunzini abo kubhalwe igama likaBaba. Mawufunda ngoJesu, ufunda uJohn chapter 17 ufunda verse 6, uthi uJesu ngize emhlabeni ukuzobatshengisa igama lakho, Mawufunda verse 26 of the very same chapter 17 uthi uJesu, mina Nkosi ngibatshengisile igama lakho. Ngamanye amazwi uJesu ephile emhlabeni wayetshengisa abantu igama likaBaba. So mase summarize igama likaBaba, isimilo sikaNkulunkulu. Ingakho uRevelation 14 verse 1 uthi emabunzini abo kunegama likaBaba. Ngamanye amazwi ekuphileni kwabo bakhombisa isimilo sikaNkulunkulu. U-Israyeli kodwa la kuthiwa u-Israyeli akayiphethe kahle. Yebo, akayiphethe kahle. Engithiwa kanjani u-Israyeli? Akanamahloni. Asambeni sekuncwadi kaJakobe chapter 4 verse 4. uJakobe chapter 4 sifunda verse 4. Lithi lesizulu, ziphinga
ungubutha uNkulunkulu. Ziphinde anazi yini ukuthi ukuthanda izwe ungubutha uNkulunkulu. Ngakho lowo othanda ukuba umhlobo wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. Umuntu othanda izwe ufaniswa nani? Ufaniswa nesitha, ufaniswa nani futhi? Nesiphingi, nesifehebeko. Thiwa uthini mayiqala ziphingi. Anazi yini ukuthi ukuthanda izwe kuyini? Kubutha noNkulunkulu. Ngamanye amazwi, abantu are regarded as prostitute or as adulterers or as a whore in the Bible. Mawufunda the New Testament, abantu abathanda izwe nezindlela zezwe, abantu abayisitha sikaNkulunkulu futhi bafaniswa njengeyifebe, njengeyiphingi. In other words, masikhuluma njengezwe, sigqoka njengezwe, sithanda impilo njengezwe, sibuka izinto zezwe, lezo zinto thina sifaniswa nani? Neyiphingi. Uthi uNkulunkulu kwa-Israyeli angakayehlisi imvula ngenxa yokuthi mina aniyiphethe kahle. Now, can you see what is the reason why God has withheld the latter rain? One of the reasons could be the church is like the world. Ibandla ligugukile kunokuthi ibandla liyova. Remember ukuthi ilatter rain mayehliswa ukuthi ibandla liyoshumayeza umhlaba ukuthi umhlaba wamkele isigijimi seyingilo seyintathu sakubona. Manje sizohamba kanjani soshumayeza umhlaba thina sifana namhlaba? Iziphi izinto ezisemhlabeni abaguquke kuzona kanti nathi sizona lezo zinto? Sidawona umuntu kaNkulunkulu. Uyabona ukuthi kufanele qale guquke thina kuqala. UNkulunkulu bese sisiza ngomoya ongcwele ukuthi sibize iba umhlaba ebandleni lakhe. Our together friends. Any questions? Any comments on that point? Yingakho repentance before something wrong ibalulekile. Because bengazi la ukuthi awukosidala bengazi. Awunalo ukuthi basakufunakala. We need to come to a point of repentance. And uNkulunkulu asithumele emhlabeni maningi amavesi akhuluma why this is still the case. Why is still the case? Mhlawumbe asambeni ukuthi Jeremiah chapter 5. Mhlawumbe asimfundeni Jeremiah chapter 5 noted Baptema. Ngifuna ngisifundele ivesi ukuze ngirevele the point. Jeremiah chapter 5 sifunda verse 24. Jeremiah chapter 5 sifunda verse 24. Lithi iBhayibheli futhi abasho ezinhlizweni zabo ukuthi ake sesabe uNkulunkulu wethu. Abasho ezinhlizweni zabo ukuthi ake sesabe uNkulunkulu wethu onika imvula eyokuqala neyamuva ngesikhathi sayo, asigcine amasonto anqunyiwe okuvuna. Ububi benu buchezukisile lokhu, nezono zenu zinenqabele okuhle. Mawufunda isingisi sithi, neither they say in their heart, let us now fear the Lord of our God, that giveth rain both the former and the latter in his season. He reserveth unto us
the appointed weeks of the harvest, your iniquities have turned away these things, and your sins have withheld good things from you. It is clear why umoya wakugcwele njani engakawehlisi ofaniswa nemvula yani yokugcina izono zenu nani futhi nokwesaba uNkulunkulu akukudlala empilweni zethu. Yingakho lesivindingo yokuqala ithini ngase ngibone ingilosi indize emkhathini wezulu ingevangela phakathi ukumele kulabo basemhlabeni izizwe zonke ilimi kubo bonke benemhlaba emhlabeni ithi ngezweni inkulu verse 7 sabele uNkulunkulu nimnikeze inkazimulo ngokuba ihora lokwahlula kwakhe senjani selifikile nimdumise yena owadala izulu nomhlaba nemithombo yamanzi. Ingilosi yokuqala ibizela abantu ekusabeni uNkulunkulu, ekusabeni uNkulunkulu. Ingakho kuthiwa uNkulunkulu uyigcinile izinto ezinhle ngoba kunobubi obukhona kwa-Israyeli futhi abamesabi uNkulunkulu, abamesabi uNkulunkulu. We are trying to answer why has God not given the church imvula yokugcina, imvula yokugcina. Now we can read this closing statement. I saw that none could share refreshing unless they obtain the victory over every resentment, over pride, over selfishness, love of the world, and over every wrong way and action. We should therefore be drawing near and near to the Lord and be earnestly seeking that preparation necessary to enable us to stand in the battle in the day of the Lord. Ngase ngibona ukuthi akekho ozokwazi ukuthi athole ukungcoliswa nemvula yokugcina ngaphandle kokuthi akwazi ukunqoba zonke izinto eziwubuthakathaka bakhe noma kuye, ukuyiphakamisa umoya, umhobholo, uthandiswe nawo wonke amagama nezenzo ezingekho kahle noma ezirobho. Fanele sisondele kuNkulunkulu usuku nosuku ukuze sikwazi ukulungiseleka ukuba ngalolo suku olukhulu lukaNkulunkulu. It is left with us to remedy in our defects of character, to cleanse the soul temple of all defilement. The latter rain will fall upon us as the early rain fell upon the disciples in the day of Pentecost. Isakhuluma nge-character preparation, isakhuluma ngokuyihlanza nangokulungiselela ukuthi imvula yokugcina izokwazi ukuthi yehle kuthina uma iy'mpilo zethu sezithi ayifani ney'mpilo zabafundi njengoba babenza lamsebenzi. Mawufunda isicaphulo sangaphezulu sithi I saw that none could share. Akekho umuntu ozokwazi ukuthi abe yingxenye yemvula yokugcina. Kodwa sokugcina sithi uma senza kanje sizokwazi ukuthi samukeliswe umoya ovela kaNkulunkulu. Ukuvala isicaphulo esikhuluma nge-evangelism in the context of character development. Ngamanye amazwi ukuze sikwazi ukudevelopha iy'mpilo zaNkulunkulu, yiziphi izinto efanele sizenze ngaphandle uma sirepenta, siconfessa, yiziphi izinto ey'balulekile ukuthi sizenze. Ngibonile ngiyithatha manje. It is another page, is page 142. It is, there shall be showers of blessing. He that watereth shall be watered also himself. Proverbs 11 verse 25. God could have reached his object in saving sinners without our aid. uNkulunkulu wayengakwazi ukusindisa izoni ngaphandle kosizo lwethu. Sidabona abantu kaNkulunkulu. uNkulunkulu wayengakwazi ukusindisa izoni ngaphandle kosizo lwethu. But in order for us to develop a character like Christ,
we must share in his work. But ukuze sikwazi ukuthi sakhe iy'mpilo ey'fana nezaJesu Kristu, uNkulunkulu uvumele ukuthi sibe nesabelo ekuzuzeni imphefumulo. In order to enter into his joy, the joy of seeing souls redeemed by his sacrifice, we must participate in his labors for their redemption. Ukuze sikwazi ukungena kwintokozo uJesu Kristu uNkulunkulu abanayo nezoni mayisindiswa, uNkulunkulu asibe nesabelo nathi ukuze sikwazi ukuqonda intokozo abanayo. Uma bebona isoni sisuzeka ensindisweni. Njengoba senza umsebenzi kaJesu Kristu kanjalo, uNkulunkulu uwe elokhu akha iy'mpilo zethu. Yabona nje uma uvangela umuntu ethi hhayi asihlangane ngesono, ushiye zonke iy'nto zakho, uthi uyafika kwakhe athi ish namhlanje mfethu vele ngaba nokuwashing eningi, awuyibuye next week ngisawashi. Engqondweni yakho ukuthi ukwazi nje ngiyenza futhi nje iwashing futhi ungayenza sengihambile, kodwa umbone nje ukuthi le washing ukuthi nje ayingakwazi ukuyenza. And you must be patient enough to wait move that it's fine. Asihlangane nini next Sunday again. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu usifundisa ukuba patient. Now ngicabanga patient ulethela umuntu usize ukuthi asindiswe. Kodwa wena oncenga yena nokuthi kuba uyazi noma uyena njani oncenga wena. Kodwa uNkulunkulu ukhumbula in the woman in the well. Uthi uJesu Kristu yazi uyazi wena ukuthi mina ngiyanikeza amanzi wathi uma uphuza unjani ungaphindi wome. uJesu wayengasho ukuthi ofuna ukubuza izinto ezifana ngiyekela mina ngiyahambela. Oqala yabo uNkulunkulu wayeveza ukuthi uyazi wena wedinga mina more than mina ngidinga wena. Kodwa I want us to co-work. Wena nginikeza amanzi enginamanga waphuza ngiphinde ngome. Kodwa mina ngizokunikeza wena amanzi othi uma uphuza unjani ungaphindi wome. Impatience kaJesu lapho ukwazi ukuthi into ephethe wena ibaluleke kakhulu kulo muntu kunale kanjani ayishoyo kodwa umlinde. Thiwa-ke ziningi nje ukula ezisebenzisayo to develop our characters as we do in ministry. But this is just one thing almost phansi uqonda ukuthi ilatter day izoreceive amasiney'mpilo zaJesu Kristu. Izimpilo zaJesu Kristu pho sakheka kanjani kimi? One of the ways is doing God's work, evangelism. I was surprised in the mind. Winning souls. Going out there and preaching the gospel. Are we together, friends? I will close here and take 2 comments with 2 hands. But we can tell a saying, unless we have remedied ama-character defect, amanga, ukuhleba, iziyeli, ukuzona, ungaxoleli. Zonke lezo zinto kufanele zitholakale kithi. Ngizimoyeni ukwazi ukwehlela kithi. uNkulunkulu akubusise ukufunda kwezwi lakhe ekuseni ngegama laJesu Kristu. Amen. I'll take 2 comments. Bona umama nobabudela. Ekaleni ngifuna ukuthi njengamanje what time is it? Isikhathi. Yeah. Ayisho washo. Sibonakaliso. Yeah. Okwesibili uNkulunkulu manje sizomuntu. Yeah. Athumele umhlaba umsizi. It's the highest order of the Wenze into ukulebezela athumele. That's right. Futhi uma futhi yabona nje lo lesisithumo othumela umuntu uyazenzela. Kulahlekelwa wena. Yeah. That's right. Yabona kuya ngoIsrael. uIsrael uthina uIsrael uthina kwesemuliva. Uma njengokuthi ukuthi what time is it now? Yeah. Uma it's time was when it ezokhuluma nje. Yeah.
khona imbongo ezikhona manje Yeah. i-time bomb yokuba kwaKristu Yeah. i-time bomb kodwa by time Yeah. kodwa you must wait for it Yeah. izokhona ekugcineni so lesi sikhathi lesi ngempela sijulile kusazi ukuthi bahleli kanje sihlezi Yeah. senzani. Yeah. And trying to unpack exactly ukuthi sikuphi manje isikhathi so wona masibuyele emuva ngoba we're trying to just do ama-event azokwenzeka second coming then we go back kwi-Sunday law ukuthi we are at the threshold of the breaking of the Sunday law. We're at the threshold of the breaking of the Sunday law. The conditions are being prepared for the world to wander after the beast. The conditions are being prepared for the world to wander after the beast. Now, yeah. But khona la engisala khona ekutheni khona lapho nje kwa-Israyeli babekhona abapristi Yeah. namaprofethi Yeah. zonke lezi sikhathi bona bazibonaka and bekhona kwa-Israyeli bakhona nalathina siyabakhona Yeah. nabaqotshwa babankulunkulu ukuthi babiza ngamagama Yeah. manje iyangixaka lento ukuthi i-formal still ayikafiki njengoba besho bakuyena kanti zoba khona leli lesi sikhathi ileyo nto eyinjejana I-former rain imvula yokuqala i-latter rain izosibiza ngemvula yamuva. I don't know why senze lokho ngoba mayithi yamuva kuba kade yasendulo kodwa ibeka imvula yokuqala nemvula yamuva kodwa ke iyenze ukuthi mawuthi isemuva uthayi kuzokwenzeka le bese kulandela le sidawona so ibeka kanjani izulu sayizele kuleyo nkulumo le nayo izoqala bese kulandela le ngamanye amazwi le nto izokwenzeka kamuva nyangizwa yilo gama ezulwini so mayithi imvula yakamuva isho ukuthi ezokwenzeka ekugcineni le ithe latter rain akuyona into ezokwenzeka ekuqaleni so masikhuluma-ke ngemvula yakamuva sikhuluma ngemvula yakamuva eyekela abapostoli kwizenzo chapter 2 eyenzeka abapostoli kwizenzo chapter 2 ababe ngabafundi bakaJesu. Imvula yakamuva okuyi-latter rain izokwehlela ibandla manje and ukuba uJesu abuye ukuthi beshwele ivangeli zobona masiqhubeka lesibili ukuthi soqala naye sizosibuka ukuthi the latter rain will produce i-loud cry. I-loud cry okuyivangeli elizobe likhuluma ngokubuya kwaJesu nangamandla mawufunda uRevelation chapter 18 uzokhuluma ngokubuya kwaJesu ngamandla kuqwashisa abantu ukuthi bephume eBhabheloni kuqwashisa abantu bengalamukeli uphawu lesilo okuyisandelo le esikhathi sesibuke ngayo ukuthi ivangeli efanele lishumayele liphumele ebantwini ivangeli elitshela abantu ukuthi lo mhlaba ulungiselela ukuthi kube nophawu lesilo bangalamukeli abantu ngoba abantu abaningi abazi ukuthi uphawu lesilo liyini futhi nemfundiso eziyize eyitholakala eBhabheloni abazazi abantu ingakho lithi ivangeli mafunda isambulo chapter 18 lithi phumani kulo bantwana bami iBhabheloni uNkulunkulu before ethumele leyo message emhlabeni ufuna ukuhlanza ibandla lakhe kuqala elithi bese ethululela umoya wakho ongcwele bese ibandla liye emhlabeni liyotshela abantu ukuthi uJesu uyabuya abaphume eBhabheloni iy'mfundiso eziyize bebuyele ebandleni leqiniso njengoba i-former rain yokuqala kwakuyiyona eyayisabalalisa iy'ndaba zaJesu Kristu nokubethela kwakhe ngamanye amagama ngisaphindwa esikhathini se-formal namanje sikuyona i-former rain namanje ingakho kumele siyifunde i-former rain ukuthi i-former rain yenzani ey'mpilweni zethu uma isifikile sekufunde imvula yokuqala uma isifikile empilweni yomuntu
uNkulunkulu wokuqala uyena futhi ozojalo ozoqeda ukubona busisa ibandla lakhe nasi nesogcina hayi bese ngiyathatha Okay. Yebo. Yazi nento engicela ukuyisho since sisesikhathini manje se-formal rate imvula yokuqala kunento ekumele siyiqonde ngomoya oyingcwele indlela umoya oyingcwele asebenza ngayo. Umoya oyingcwele uma ifika kumuntu ingaze ngithi uyanonga kuqala. So umuntu une-option yokuthi ingaba ngiyawu-reject umoya oyingcwele noma ngiyamamukela umoya oyingcwele. Siyabona leyo nto. Like noma ufuna incwadi ezenze chapter 7 I think verse 51 uStephen ngaphambi ukuthi bamshaye ngamatshe uthi kubaserayeli uthi you stiff-necked and hardened in heart. Uthi you do always resist the Holy Spirit. So abantu bayakwazi ukuresista umoya oyingcwele. And abantu ukuresist umoya oyingcwele awusakwazi umoya oyingcwele ukubasebenzisa. So if uma-raise before umuntu asetshenziswe umoya oyingcwele kumele umuntu awamukele umoya oyingcwele yena. Kumele ngamanye amazwi awuvumele umoya oyingcwele usebenze. Like if ngathi ngifuna ngizokwenza isamari mina ukuthi yini indlela ekumele siprepare ngayo for i-formal rain and the later rain. Igama elilodwa nalisebenzi ngathi i-surrender. Lo moya oyingcwele uyakambulela ukuthi kunenkinga akumele ngawenza kanje. And then kumele usurrender. Akumele ngawenza ukuthi kumele usurrender. So into ebalulekile nje I think i-surrender kuzo zonke izinto kuba umoya oyingcwele akwazi ukuthi akusebenzise ungasurrender. And uma ingakusebenzisi umoya oyingcwele bonke abanye basebenzisa umoya oyingcwele ukubona izinto umoya oyingcwele kubenzisa zona kuzoba ngathi awu nayo ngathi nje hayi bayahlanye ngathi mhlawumbe sebethatha izinto ngamawala ngehaba. Just like how ama-disciples ekuqaleni kakuthiwa badakile siyakhumbula ukuthi umoya oyingcwele yabo. So yeah, I think i-surrender ngoba angeke sikhuleke even if singakhuleka sikhulekele umoya oyingcwele. If ever thina asinazo iy'khamu yabona noma singakhuleka sikhulekele i-letter rain. If thina asinayo ama-fruit izothi i-letter rain uma ifika iwavuthise angeke i-letter rain isize ngalutho. Kufana nokuthi ngikhulekela ukuthi ngilande ngebhanoyi kodwa ngilinde i-taxi rank angibe e-airport. Siyibona leyo nto. Angeke ngisho ungakhuleka kube kufika amadolo ayikho ibhanoyi ezofika i-taxi rank. Ibhanoyi ifika e-airport. So wena kumele ube se-airport and i-airport yethu thina ukuthi manje sibe siyisifulayela umoya oyingcwele kube khona ama-fruit iy'khamu zomoya so that uma ifika i-letter rain kuvutha lezi y'khamu. Yebo. Isarenda-ke ukuyinikela ngokuphelele uNkulunkulu. Kancane nje laba asebekhuluma ngezilimi sineqiniso ngakanani noma nabo nithi sebenawo umoya oyingcwele ngoba njengoba bekhuluma ngezilimi bathi bamukelisa umoya oyingcwele. Mhlawumbe athende leyo manje ngoba it's a separate study sifunde lesi esingasibuka lesi eceleni masibuka ukuthi ukukhuluma kuyini kunokwenza nani kodwa akuwona umoya oyingcwele esikhuluma ngawo kwi-latter rain noma ngicela ukuvala manje ngicela ukuthi ngicela ukuvala manje Ngesona njalo ukukhuluma ngikini abantu bekora bezwana mina bezwana ukukhuluma ngikini ngicela ukuvala manje isifundo sayo mhlawumbe sizothola ngelinye ilanga. Cela sithobise amakhanda lelo baba wethu usekhaya ezulwini yise uNkosi yethu Jesu namanje siyabonga isikhathi osipha sona nje ngesabathu lakho osengcwele lapho sisibuka khona about i-formal rain the latter rain nokulungiselela esikudingayo nokulangazelela ukuthi sibone ukuthi izokwenzani kusimethweni zethu and futhi ifika kubantu abanjani. Siyafisa ukuthi ubayingcwele yalabo ozobasebenzisa Nkosi qeda umsebenzi wakho emhlabeni. So Nkosi kwabancane kwabadala sisukundele. We pray Nkosi that you may prepare us and that you may help us cooperate with you for that in that preparation. Ukuze Nkosi igama lakho lazeke emhlabeni ivame lakho Nkosi igcwale emhlabeni wonke. Konke lokhu sicela sibusa ngegama laKristu Jesu. Amen.